Yes. So into engafakazelizwe nje umbhedo nje angihlangene mina nayo. Angihlangene nje mina nayo. Futhi ngenhlanhla ngendlela engithandwa ngakhona abantu ngiyamenya. Ngenza isiqiniseko la ngifika khona ukuthi wonke lo rubbish ogcwele wevangeli ngikhuluma abanikazi babo bekhona ukuthi nina ama sathanisti phumani niphele ebandleni kaNkuluNkulu. Lokhu nifundisa udoti la. Ngoba la sifundisa izwi. Sifundisa izwi la endlini kaNkuluNkulu. Phela ayikho enye into esiyifundisayo. Sifundisa izwi kubafazi, kumadoda, kogogo, komkhulu, komawethu, kobabwethu, kubantwana bethu. iBhayibheli lami lithi abantwana bethu boba abaprofeti endlini kaNkuluNkulu. Alikaze nje lithi uNkulunkulu ama 2000 akawafuni. Alikaze nje iBhayibheli kusho lokho. Uthi abantwana bethu boba abafunde endlini yakhe. Akakaze asho ukuthi bama 2000 noma bama 70s. Kakaze nje. Anguthathi mina umsangano. Kakaze nje uNkulunkulu akuthi uthi abantwana bethu boba abafunde endlini yakhe boba abaprofeti. Wewe into enkulu. Yes, usho uNkulunkulu. Uthi ngiyonibusisa ngize ngibusise ngisho inzalo yenu. Bonke labantu abakhuluma lento abantu abangaphandle kwesibusiso sika Abraham. Thina lithi iBhayibheli ukhokho wethu okholo singena naye esibusisweni nabantwana bethu. Asibizi izingane zethu ngento engekho sithi akayifuni uNkulunkulu ama 2000. Mina ngwazala ama 2000 ngizala izingane mina. Cha, I think phela mhlawumbe kusuke kuyisizukulwane etseni mhlawumbe hayi. Likuphi ivesi ethemba kuzoba abantwana bama 2000 angabafuni uNkulunkulu. Hayi, ingenxa yezenzo zabo. Thina zange sizenze yini? Anganambe ngumgulu ukuthi nje. Kanti mina ngumfundisi oba ngibuye ngehle ezulwini ngoba mina ngumgulu ukuthi mawuzwa izono zami uzwa abantu abanye bayangisaba namhlanje hlanga nami ukuthi uzondroba lo muntu. Isigebenga sibi kabi leso. Abantu namanje khona bangakavumi nje ngami ukuthi ngiyakholwa. Ngiyeke kokushumayela nokubizwa uNkulunkulu. Khuluma ngendaba yokukholwa nje bethi uma uhlangana leso sigebengu nje leso ngeke usinde kusona ngeke udabule. Namanje basekhona ama 2000 wodwa amabi. Thina njengoba simgulu ukuthi kwepho. No wena ububi impela Ngadlalwa ngengane zethu ukukhuluma into omsangano. Leli ivangeli likanti iChrist omsangano ogcwele emhlabeni. Izwe lisiza abantu makulahle abantu bebalekela izwi belalela umsangano.